uNkulunkulu useyothela umusa kulonde la ukhona khona ekubusise udabo lwamaphupho kama uPastor Ningi unothulani wakaThwabanyana nothulani Thwabanyana Jimolo pastor kunjani mina ndibona ke nikwabo mama ndibona izimvu o igusha ezininzi zinamatakane o amachwane amaninzi more than 45 yamachwane odwa nake singakusho amahubo 79 verse 3 khona thina abantu bakho izimvu zedlelo lakho siyakubonga kuze kube phakade sishumela udumo lwakho izukulwane ngesizukulwane so uNkulunkulu uma izimvu abantu bakhe abantwana bakhe ubathatha njengezimvu I am a sheep you are a sheep if you believe in God and you are a child of God you are a sheep kodwa futhi imvu iyamela incebo imvu iyamela umuntu ongumntana kaNkulunkulu kodwa senze kanje number 1 uma uphupha izimvu kuwupha oluhle kakhulu uma ubona nje umhlambo wezimvu lungasho inhlanhla nokubusiseka nengcebo nempumelelo ezayo 2 uma uphupha izimvu upha oluhle uma ubona umhlambo wezimvu lusho ubudlelwano obuhle futhi obugcwele injabulo nomlingano wakho oqotho 3 uma uphupha izimvu kuwupha oluhle futhi uma ubona imvu eyodwa lusengasho ukuthi sekuzokuba nenhlanhla uphinde uchume kokwenzayo 4 uma uphupha izimvu uphawu oluhle uma weluse umhlambo wezimvu lungasho kuba nobizo lokhola ukunakekela ukuvikela ukwakha nokubuyisa abantwana bakaNkulunkulu endleleni Jeremiah 23 verse 3 ngiyakubutha insali yezimvu zami emazweni onke lapho ke engiyixoshele khona ngiyibuyisele ezibayini zayo iyakuchuma yande ngiyakumisa phezukwayo abelusi abeke abaye kuyalusa ayikwesaba ayikuphela amandla ayisene kujeziswa usho uJehova number 5 futhi uma uphupha izimvu kuwuphawu ubika uma umhlambo wezimvu uhlaselwa zilwane zasendle lingasho ukuthi kungenzeka amakholwa azobhekana nokukhashela okukhulu okuzayo ngenxa ke yabantu abalukhuni futhi abangahambisani neqiniso noma baphikisana ke nevangeli ngokaMathewu 10 verse 16 Bekani ngiyakunithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka nibeke emnene njengamajuba number 6 asithi thina ke uma uphupha izimvu futhi kumele sikusho ukuthi kuwuphawu uma umhlambo wezimvu uhlakazekile lungasho ukuthi kungenzeka uma nguthi nongumfundisi ibandla lakho lingasehlwane phakathi ngenxa ukuthi mhlawumbe lihlwane phakathi phinde lihlakazeke ngenxa yobudedengu bakho nokungakwazi mhlawumbe ke ukuba nekhono lokubamba nokuhlalisa abazalwane kahle ngaphansi kwemithetho kaNkulunkulu uJeremiah 50 verse 6 uthi abantu bami babe izimvu ezilahlekileyo abelusi babo babadukisile babazolazulisa esintabeni basuke esintabeni bayema egqumeni bakhohle indawo yabo yokuphumula kodwa kasiphethe ngelithi ke lephupho leli lingasho ukuthi wena nothulwana Thwabanyana kungenzeka njoba ulapha ekhaba umama ubona lo mhlambo wezimvu omningi kangaka kunento mhlawumbe umkhulu wakho noma ukhokho wakho wayefuye kakhulu manje bayakhoma ukuthi kunalasi isipho esingcebo abafuna ukukupha sona esizayo kuwena isipho senhlanhla ezivela kumhlawumbe kwelamathongo ngoba uthola ukuthi kwakufuyiwe lapha ekhaya babe umhlupho omkhulu kwayini izimvu ezininzi so lesimo sengcebo lesibafuna ukusibuyisa manje sibuye ngawe noma sibuye kuwena lapha ekhaba mama nje ubona nje kuvela lezi izimvu ezinamachwana ngakho kusho ukuthi lindele okuhle okungenzeka kuyisipho ezivela lapha ekhaya komama wakho engenzeka babefuyile okhokho omkhulu bakho bebe nezinto eziningi babe bikhomba ngophakathi kodwa ngesimini sani sesigusha yabona siyathi futhi vele abantu isizwe samaXhosa noma isizwe sakaXhosa bese good vele ngapha kwizimvu kakhulu most abantu bakwaXhosa bebe nezimvu bebefuya kakhulu igusha yayibona whereas kwaZulu yazi bebe good kakhulu embuzini yesinenkomo ke kodwa imbuzi izona kakhulu ezihleza kodwa ngapha kwaXhosa kakhulu beklisa kakhulu izimvu so kungenzeka utatamkhulu lo wakho wayefuyile so lesi sipho bafuna ukunikeza sona sibuye kuwena siyabonga be blessed Kulela uyu Jesu